Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Isigodi South Africa, sise-Afrika, sise-KZN, KwaZulu, sisemajuba district, umasipala kusemadlangeni, kushuthi ila kuse-Utrecht. Inkosi sebukhosini bakwaKhumalo la sikhona. Ikhansela uMr Nkosi kanjalo ikhansela eWard 4 la sikhona. Sisemzini wabaXimba, size ngomuga, size ngesika, isehlo esingaphezu kwamandla, la sibona khona uphalala igazi, ugobhoza igazi ngesandla somuntu. Asikho ukuthi ubani, amaphoyisa azokwazi ukuthi ubani azokwenza lelo phenyo. Kodwa sibona abantu besifazane ilokhu iqhubekile lento yokuthi babulawe sokuyilwane, ibulawe sokuyinyamazane. Futhi nazo inyamazane awukwazi ukuthi mawubulala inyamazane uzofuke ubulale unina wenyamazane, uzobulala nezinyane ongaba isixhobo ngolimi lokuzingela, awukwazi ukwenza lokho. Kodwa-ke asinawageqa amagunya ngoba asemuva. Asithathe nje nangumfowethu uzozisho ukuthi ubani la kwaXimba, asithatha sibeke ukuthi kwenzekeleni ekhaya, bekunini. Mntakababa, usinikeze amagama akho phela. Ngicela ukubingelela bonke nokuthola ithuba ngozakhele kwakaXimba isibongo. Ngisemsinga ngokwakha la ingogo umama ongizalayo obekahlala khona la eplazini lakwaXimba. Umama ngigcine ukukhuluma naye ngoLosine bengingabopha 6 ntambama, siyixoxela nje ukuze indaba yomoya nomlilo nje ongade udlangile abantu beshisa. Saxoxa nje sikwazi ukube siyahlukana engenankinga, right, angabhekanga lutho futhi olungambuzisa umphefumulo. Sibe sesithola ama-calls Friday ntambama ngabo 4 ukuthi umama akasekho, ngifonelwa amaphoyisa asengogo. Umama ekuhambeni kwakhe akwaziwa ukuthi ushone ebusuku bangoLosine ngoba ubhuti omncane naye uthi ukhulumile nomama ngabona ebusuku. Ukukhomba ukuthi lento yenzeke entathakusa noma phakathi nobusuku kuzosa kube Friday. Shuthi ilanga lonke ke nje balele abasekhe emhlabeni. Kwaze kube ukutholwa umama akamjwayelo osebenza kamakhelwane kamlungu wakhe uPetrus, ngokuthi umama umuntu obekayizamela impilo ngokuyisiphazanyana esincane ekhaya. Bafika amagate evaliwe, ufike umfana akamlekelela ngempahla ngoba naye umfana abona imfuyo ivalelwe esibayeni. Ethi uzobuza kumelusi ongumSuthu akade kuyena elusa ngaphakathi kwekhaya. Mayifika igate livaliwe umfana ajampele kwenye iside eyibayeni. Mayifika eyibayeni ethi uyavula igate afice ingidi igcwele igazi. Ilapho-ke umfana akathuke khona wayesegijima ebuya eza ekhaya, eza kulo mama akamshiye egatini naye ngokuthi ubehleli ngokuthi isango livaliwe, umama mhlawumbe ungaphakathi uzoze ezomvulela. Mayitshela lo mama ukuthi ufice igazi laphana egatini, kube sesuka lapho ngaleso sikhathi bajampela ngaphakathi, bejampa khona egatini ukube bebheke ngaphakathi ukuthi ngaba ukhona umonakalo okhona ngale gazi abaficela. Babese befika endlini ebiyi-storeroom ukuhlala khona ukudla kwemfuyo. Umama lapha bambulalele khona, ukhiyiwe emnyango, babone ngegazi bese ligobhoza liphuma ngomnyango. Babese bejampela ngemuva engadini bethi bayolivula ngasemuva emawindini. Mabefika emawindini lapho babeke isaka ukuvala ukuthi kungabonakali ngaphakathi ukuthi khona ini. Leyo ndlu le storeroom akade ilala umelusi akade kuyena ilusi. Babe sebegijima beya ngasefront ekhishini.
mabevula umnyango wasekhishini yilapho abafike bathola khona usisi wami la kade ethulele khona. Yilapho-ke abakhone ukuphuma-ke begijime beyobiza umlungu Pitres. Pitres-ke bayisebiza amaphoyisa. Bayifika-ke amaphoyisa sahe iy'ngidi-ke bemthola umama ngaphakathi benikele endlini bemthola udadewethu bengene bebheke endlini mase befike cha umntwana ekamelweni ona 8 months kasisi wami naye ethulele lapha ekamelweni. Bekuyinto eyenzeke kanjalo-ke esikuficile ngaphakathi kwekhama sesifikile nathi. Ngibese ngifonela umalume kwaba uyena ophuthuma phambili ongumfowabo kamama uLinda Kubheka. Wagijima-ke nomalumekazi bobabili baze bayofika khona. Amaphoyisa-ke abathathe ngoba sekufike amalunga omndeni. Mina kuyikhani ngisuka eMsinga ngoba ngize ngafika khona la ngabo 11 ebusuku basho ukuthi ngifika sebenithathile vele. Kwabeke sokube-ke ngihlaleke kuze ngiphelelise wonke-ke umndeni. Kodwa-ke amaphoyisa asalandelela noma kungekho ubufakazi obuphathekayo kodwa kumele ubalekile. Thusayo ukuthi ubaleke kanjani kubonakalile Friday past 7 ekuseni igibele imoto eyayikukhansela. Ekamelweni likamama sithole i-handbag yakhe iphikithiwe kungekho mali endlini akade thengisa ngayo nekade i-handbag yakhe i-ID yakhe nelicense yakhe nabafona abo bobabili nosisi wami naye umama. Nokunye-ke ngingakwazi ukuthi ngicela umthandazo ubefaswe izandla ney'nyawo. Umama bekukhona eduze kwakhe intamba bebemhudula ngayo bemchafaze ikhanda ngamatshe bemgwaza amanxeba amathathu ngesigubhana ngoba inxeba isigubhana basishiye phakathi. Khona amathambo umntwana bamshaye ekhanda futhi naye ona 8 months. Usisi wami naye futhi bamshaye khona futhi naye ekhanda ngoba kunombeso otholakalile unegazi futhi ekamelweni likamama ukukhombisa ukuthi bona bagwaze ngawo udadewethu. Kube yilezo zimo nje-ke njalo. Sekukhona-ke kanjalo besifisa ukusizakala ngoba amandla mafishane awekho nje kahle kahle ngoba nathi asibona abantu abatohayo kamlungu phanda nje ngawo umsebenzi wedlozi wabantu abadala. Sifike la ekhaya kwaXimba ntambama kusha u5 sekugcwele amaphoyisa kungasavumelekile ukuthi siyaqa singene ngapha. Ubhuti kasisi waseyacela ukuthi ucela bawena nje ubaba basivumela-ke sababona. Masifika la endlini enkulu safika la khona amathuluzi yonke into nombila nani safica uMamXemba ebhukuda egazini. Masiqhubeka futhi siya ekhishini ebhukuda egazini kukhona namatshe ala eceleni kwakhe engagqokile kuyilegging kungekho kunye angathwele eduku engenze lutho nje ubona ukuthi ubeshikashikeka lo muntu. Masifika ekhishini uthandazo lele phansi ubhukuda egazini. Masifika ekamereni nasekamereni kunegazi. Masindlula futhi sekamereni likagogo kunegazi. Ephasijini kunegazi, elonje kunegazi. Ikhwama nje zabo zonke beyivulekile ukuthi ibhek nje bekuvulekile. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Africa My Continent. Mhlambe siyacela sicela nje usizo. The least we can do ukuthi laba bantu lomndeni sosingathe ekwazi ukufihla abathandiweyo babo ngendlela ehloniphekile enokuthula. Ilokho kuphela. So esicelayo ke ukuthi ke wonke umuntu ongabamba
azi ukuthi cha akabambe sibambisise. Mhlambe-ke sazobheka futhi ukuthi-ke i-office of the premier khona la ingabamba khona bebambe babambisise, sibeke nomasipala ukuthi khona la ongabamba khona bebambe babambisise, ngoba isimo lesi sibuhlungu kakhulu. Siyakhumbula 2018 udeclare upresident wadeclare lento ye-GBV wathi i-disaster. Ayila e-KZN ngathi sihamba phambili kakhulu. Bafowethu nodadewethu asisukumeni, ikusasa leli lizwe likuthina, izwe alingafi ngathi. Akukho la ngathiwa noma ngathiwa konakele kangakanani, kodwa ngeke kubulaleke ingane-ke eno 8 months. Sisuka eMnambithi la besibuka khona kubulewa abantu abawu-8, kunengane lapha ena-2 years edutshuleke AK-47. Lana sizeke ummese, size ku-screwdriver, size endaweni yamanje. Siyacela bafowethu nodadewethu ake sivuselele uNembeza. Njengamanje nje sicelayo kakhulu sizoza ukuthi bahlela ukuthi bangcwabe nini, kodwa ngeke bengcwabe amandla bengenawo. Sizocela wonke umuntu ongabamba abambisise. Nami nje mangiqeda la ngithatha ucingo ukuba khona abantu angibafonelayo, siza ukuthi-ke into yakhona singayithatha siyibhekisile. Sila e-Utrecht, siyacela bafowethu nodadewethu asibambisise.